If 1 minute, 1 minute, 2 minutes. We have enough time in Parliament. The platform ending. Uyayidinga. Ngizomthumelela ama-bodyguard ngoba sebeyanquma manje. Uyathi uma ehamba ngaleli giya lami bese beyamguguleza. Ngibone ukuthi hawu umuntu wesifazane uyayenza. Kade angibuzanga. Uthi igazi alifani. Negazi alifani. Hayi ufanayo. Empilweni zabantu nabarongo kakhulu. Hayi ufanayo. Uyenza msebenzi. Ngazi bejendeja So basically, we'll come to the welcome and just talk freely about Ingoma, Angikhuleke kwabesilo, ngikhuleke izizwe zonke, ngicabanga ukuthi nabalandeli nababukeli babalekile mangisoze ngisho njalo nje yonke i-protocol isikhaphekile. Cha, sisenkandla kumhla ka-1 ingoma yeminyaka yonke le abantu bayayazi. Isintu sakithi sibalulekile thina njengekuqala njengabantwana njengoba sikhona kuqala to make sure ukuthi isiko lakithi alipheli nokusaphotha nokuthi kungathiwa mhlawumbe sizosithile sonke mhlawumbe namakhosi njengoba ekhona namanye amakhosi ekhona kubalulekile ukuthi siqhuba njalo sikhonayo but silibona engathi asiyadlisa amabhinqa sesiyadlisa kakhulu isintu sethu ngisho abade baziwa bewoglama noma benjani even ema-university bayakhompyutha manje kufanele kwazi ukuthi insizwa yaphi evelaphi or intombi yaphi evelaphi okusijabulisayo-ke lokho ngoba ney'ngane zethu uma iqhubeka ikhula ayipheli le nto iyona ncebo yethu yethina esinayo abantu bacabanga ukuthi incebo mhlawumbe imali thina sikhula ingcebo kuyisibaya sendoda sikhula ingcebo kuyulimi lethu sikhula ingcebo kuwubuhle bethu indlela esigqoka ngayo or indlela esibhinqa ngayo noma esivunula ngayo so njengoba sikhona-ke sisaqhubeka sisaphotha bona bakancamalala khona nokhosi bakancamalala kulesi simo esikhuluma ngaso esicabanga ukuthi ngeke kuze kuphele kohlale kukhona njalo abantu babone kuqala kancane khona isiteki-ke esikhokhelayo baqala esitekini esikhokhelayo base beza ngala okusho khona ukuthi emakhaya kuqala into ebalulekile ubuntu ngale kwayo yonke enye into iyona nto ebalulekile kuqala so sikhona-ke la nje sisa-enjoya khona lokho sisathokozela khona yini ongayitshela ulusha mayelana nokuy'qasha nokuy'phatha yes mhlawumbe amazwi ambalana i-timing yakho i-perfect kakhulu because kusasa ziyangena ngithi manje kune-first fruit e-celebrate-wayo njalo endlunkulu kuyaye kuthiwa umkhosi wokweshwami uyangena kusasa sizoze umhlaka-3 kusasa January kufanele igcwale inyanga then up until umhlaka-3 akusiwa kumkhosi okukhulunywa ngawo kakhulu kodwa kusasa ila kuba khona ney'nsizwa zibambe inkunzi zibambe laba abazothomba abangena esizweni bayibambe bayishuthule ngesandla well isikhathi esiphila kusona-ke kuphela umfuzwa lapho sesekuqala khona lapho ukuthi hayi iyabuthi ingonyama noma esikhathini esiphila kuso kuhamba kuba nezinto abasibulalela zona bokufika basitshela ukuthi obani konje laba o-SPCA wathwathi ababheka into ekuyinto yakithi abafuna ukusiphutha ukuthina but kithi kusho ukuthini iningi izinto ezenziwayo behind the scenes unfortunately I can't share them but-ke indlunkulu ibamemile abantu ibamemile through ama-pages endlunkulu from social platforms nasema-radio nahlukene ukuthi bafike iy'nsizwa nje uma ufuna ukwazi kahle kahle ngesiko lakaZulu shuthi idibane emashobeni ziyakhala kaZulu then ngifuna ukuthini-ke ngalokho ukuthi sithini kwi-youth yethu ngalokho uma siqala ngakho ukuthwa kwey'ncane ziye esigabeni yila uyakhona ukufundiswa ngokuthizwa indlela yokuyiphatha uma ubheka kahle abakaZulu noma thina kwantu noma ezamanguni ngoba angithi phela kuzophindekiwe iZambia nje nayo inasemkhosi kodwa awufana manje ngoFebruary ngokunjalo
uzohlala eMalawi nawo ngo-August ngomdlalo eTanzania. Ngithi basuka la bonke labantu kaNongoma uZwide wathi mangabe ilembe selimenze njalo wagcwala iy'ndalo bayophelela koZambezi River baphelela kwezinye indawo. So kithi isiko elingeke lize liphele. If ukuthi iy'ngane zethu zigrunywa sey'mbangale ebesikade sinalapha phezulu, iyona nto eyaziyo. Okujabulisa ukuthi even nalezi lesizazi singabo-Model C sekuthi mayebona ukuthi angathi akabone abamlandeli kahle athe suke belandela ingoma kamaskandi alandela ingoma yesintu ngoba ufuna ukuba relevant. Kahle kahle awukho relevant uma ungalandeli leli siko sokuthethiwe. Yeah, so uma ufuna ukuba sey'ntweni nje landela into zakithi mfowethu. Uma uyi-youth nje uma ufuna ukuba sey'ntweni ayikhali. Ma-universities iyona nto yokuqala epromothwayo. Uma ufika nje ubheka abangakini ubona unyawo olushayayo lapho ukuthi hayi uvela kwesiphi isigodi lo uphethwe inkosi yakhe udabulaphi lo. Yabona. Yeah. So Thank you so much for those words. Kuyasikilisa kakhulu. Sesiphosa over manje ukuthi honorable excellency. Honorable Shona. So, what has been your highlights? What have you seen? Ngicale ngithi into engayibona ngaqala ukuza la is now 12 years going to Lagos State in Giza and being part of ama-organizers noma abasekeli be-event. But what is important is that all approach isimilo esibona ukudla, inhlonipho oyibona ukudla, uthando olungakhokhelwa, olungabizwanga ngemali, olungathenjiswanga lutho. So yizona zinto zibonayo. But firstly, I would like to say it's an honor for me. This is an honor. Ukuba nomuntu onenkani, onganandaba nokuthi isikhathi sakhe ngabe useMauritius manje. Ngabe bamthanda ngale ndlela abantu bangamusa kuhle for holiday. But umbone ehamba nenduku yakhe, thanda abantu, lwela abantu, akanavalo, unenkani, ushona khona empini. So it's an honor for me ukuthi ngibe nomuntu ongaziyo ukuthi ngithathela kuye noma kungelula ukuthathela kuye ngoba yena ufohla nala kuthiwa la kiyo hayi. It's an honor for that. But to come back to your question, ba-attract yileyo nto leyo ukuthi izinto ezikhona kuba umsebenzi, uthando, inhlonipho, ukunakekela komuntu omnyama, ukumazisa umuntu omnyama ukuthi ngaba phezulu ngaba phansi ukuthi uphuma kuphi. Kuba this is the only president ohlala lapho uyakhona. This is the only president in South Africa. Even it might be the only politician I know ehlala kubo ezinzile, engavakashi, ehlala khona la yayihlala. So this event is very, very important to me as umuntu nomuntu okhulayo in politics. Ngiyabonga kakhulu ngiyathanda.
Thank you.
Vamos.